bamasinga besibuza la ukuthi uma ufuna ukulobola intombi esinengane noma izingane kuya kumiswe kanjani uma kuthi uyayithatha le ntombazane uyiletha kini ingane isale emuva noma iza nayo uma isifikile uyaphoqwa yini ukuthi uzuyilobole nayo ukuze ungeke ube nezinkinga isikhathi masamba? Ngiyabingelela. Okokuqala nje ake silungise la ukulobola. Umuntu osezele noma osemekeziwe akalotsholwa. Ngikhuluma isiZulu esiqondile esesikhulumayo. Ngoba umuntu olotsholwayo umuntu ozile amadoda kwaze kwafika isikhathi sokuthi azocelwa isikhuni somlilo kubo kusho ukuthi usiyalotsholwa ke manje. Ulotsholwa ngoba akazambathe nendoda. Umuntu oseke wembatha nendoda njengoba uthi unezingane. Lo muntu uyadatshukelwa, kudatshukelwa uyise ngoba wayezele intombi konakala yahluleka kuyiphatha noma abakubo bahluleka ukuyilekelela ukuthi igcine ubuntombi. Ngakho ke kufanele ukuthi lo muntu akalotsholwa sikhipha noma inkomo engaki masifika ekhaya futhi ma umkhongi akufanele awumemezi esangweni umuntu esenengane. Ukuthi masifuna iqiniso asikhuluma iqiniso, masifuna iqiniso sifuna ukuphila asikhuluma iqiniso njoba linjalo. Umuntu osuke esembathe nendoda esemekeziwe ngesiZulu akumenyezwa ngoba lapha esangweni umemeza ngemvuma inkomo kababa leyo, umemeza ngomqhoyiso inkomo kamama. Uma lo muntu esewazala uzowuthathapha umqhoyiso nizokhuluma kanjani amahlazo ngoba fanele bakudotse bona umuntu uyamemeza ungazi bakungenise ngaphakathi bese besho ukuthi hayi lo muntu usuwathola umntwana ngakho kumqhoyiso kanini usuwafa. Siyabonga kakhulu. Yaza inhle ivideo engivule ngayo. Iwona amadoda ke lawa esiwadingayo sabantu sisizwe. Amadoda anganabukelisi, amadoda angancithezi ngeqiniso. Yabo, amadoda angalishuka coat iqiniso, alibeka njengoba linjalo. Ngoba senkingeni nje ingenxa yamadoda anabukelisayo afuna ukuthandwa, yabo, ancethezayo ngeqiniso. Yabo, afuna ukufida ama feelings abantu ukuze bajabule athandeke. Whereas iqiniso ilona eliphilisayo. Iqiniso liyaphilisa whether liyababa noma libabi. Iqiniso liyaphilisa. Vele umuthi okulaphayo umuthi lo othi umuphuza ukubabe kuwena, uthi umuphuza uhlini. Lo muthi lo othi umuphuza ube noshukela ube mnandi. Lo muthi lo ngokusize ngalutho lo muthi. Iqiniso ke alikaze lingababi. Iqiniso alikaze libe mnandi. Yabo, kodwa kusalayo liyaphilisa. Ake singene kuyona ke. Number 1, ubaba uqinisile. Umuntu osezele noma osazi indoda. Lo muntu kudatshukela uyise. Akalotsholwa. Kudatshukelwa uyise. Futhi ngikhuluma ngomuntu mina ngizothini? Obe nebhadi wathola umuntu wesilisa ongekho serious. Ngikhuluma ngomuntu mina obekade bekithemba ngumuntu wesilisa eyitshela ukuthi uzomthatha kanti uyamkhohlisa. Yabo, kwenzeka iphutha. Walala naye, mhlawumbe bathola ingane noma bahamba umntombi bakhe. Wabese yayisola lowo muntu. Uyise lowo muntu ubese ebheka emphakathini ukuthi iyiphi indoda ayithembayo. Akhulume naye ukuthi ngicela ungithathele nathi ingane yami sekwenzeka isimo esikanje. Lowo muntu lo uzobe semdabukela uyise. Ayithathe ingane yakhe. Futhi leyo ngane is not in a position to be choose ukuthi mina ngifuna ihank, ngifuna umuntu ohandsome mina. Ayikho kwi position yokwenza lokho. Lowo muntu uzobe
esedabukela uyise. Angikhulumiki umuntu osenengene eziwu4 nobaba abahlukene, angikhulumiki leyo, angikhulumi. Ngikhuluma ngomuntu uyimle kwenzeka iphutha oba nengane eyodwa mhlambe noma wayinikela kwisigebengu kanti isigila mkhuba sinjani asikho serious. Lo muntu kudatshukele uyise wakhe bese liyamthatha lelo khehla noma lo umuntu othenjwe uyise ukuthi ayoba unkosikazi wakhe mhlawumbe wosibili noma wosithathu noma mhlawumbe ikhehla mhlawumbe selashiwo unkosikazi limthathe kabe unkosikazi walo. Nothi insizwa nsi ingakazi ganu, nothi umuntu oyinsizwa nsi ozobe eqala ukuganwa, no. Ngokuqala lokho. Okwesibili, abakhongi vele abamemezi ngaphandle. Laba bamanje bayamemeza Nkosi yami. Laba bafita ama feelings. Yini osuke imemeza ngaphandle? Umemezani ngoba phela umuntu usenengane, lo muntu usazi enye indoda. Usazi enye indoda, lo muntu usenengane namanye amadoda. Yini ko imemezayo ngaphandle ngoba phela umemeza kumele umemeze ngenkomo kaMa nenkomo kaBaba. Inkomo kaMa iphuma ngokuthi lo muntu loyo uyintombi into uphelele. Sithi mesifika ngaphakathi bafike labo bakhongi bazokhipha inkomo kaMa. Betshela uyena umkhwenyana loyo athi phela mina ngiyamthanda, phela mina okwethu sobabili ngiyamthanda, ngimfice ngayona intombi kodwa ngizoyikhipha inkomo kaMa. Omunye uthola ukuthi uzomfice nengane nenye indoda still ayikhipha inkomo kaMa. Kanti siyapi? Kanti siyapi? Bakuthi iqiniso liyaphilisa, liphilisa ngisho libaba. Ngisho libhlungu kodwa liyaphilisa. Kunokuthi ukhuluma no inkomo kaMa ngiyazi. Uvume wena, hayi ngizoyikhipha inkomo kaMa ngoba sivumelene naye, ngiyamthanda, angifuni aphoxeke. Kuba uthe uzophoxeka. Ngoba phela nakha ifoundation ngesisekelo seqiniso. Lento eniyenzayo ayithinti nina nodwa. Ukuganana is not only about nina nowabili nama feelings zenu, no. Khipha inkomo kaMa. Kumuntu omfice engayona intombi nto. Kumuntu omfice nengane ukhipha inkomo kaMa. Isigila mkhuba leso sayidla inkomo kaMa, sikhululekile nje sona. Amacala aso wena uzohlawulela isigila mkhuba lezi. Futhi njengoba uhlawule into engathi shu leyo. Phela nje ufaka ichilo nehlazo phezulu kwakho nabantu bakini. Uthola ukuthi abanye omunye umuntu uzovumelana nomuntu wakho wesifazane. Angithi phela abantu besifazane sebeyasebenza. Sebe namathuba abantu besifazane, sebe nezimali okudlula amadoda. Umuntu futhi yabona ke leyo majority abantu besifazane bayilobola la ngaphandle. Abantu besifazane bayazilobola, bayilobola bona. Athatha imali ayinike le ndoda yakhe, athamba ungilobola okwethu sobabili. Thatha imali, thatha inkomo zakubo komuntu wesifazane ayithatha umfana yise ukube ziyoshisela impepho kuthiwa nazi inkomo zakini nina bomakhanya, kanti inkomo ezakakhumalo. Inkomo ezamakhumalo lo somlobolo. Imajority yabantu besifazane la ngaphandle bayilobolile. Ayenziwe into kanjalo. Ayenziwe into kanjalo. And sekuyinto esemthethweni ngoba manje sinabantu abadala abahlala phezulu kweqiniso, abanye uthola ukuthi bayazi ukuthi no umuntu wesifazane uyena oyilobolile, uyena okhipha amalobolo. Lezo zinto lezo zihamba zibe namafindo. Kahle kahle ilobolo kumele kube ukukhulumisana kwemndeni yombili. Lokho anamandla okukhipha umuntu wesilisa kulungile. As long as imndeni izovumelana, ibuke isimo sakhe lo oyindoda ukuthi isimo sakhe asikho right, siyacela ukuthi ni understand nani ngoba in the end kumele bahlangane labantu bakhe umuzi, bakhe ikhaya, iqhubeke impilo. It's not about ukutsayelana ngeimali, it's not about ukuthi kumele ukhembisa isambe singaka ukuze ubuke emphakathini. Yabo, manje abantu bagcina bengena indlekweni ezingenasidingo nje into okufuna ukubukwa nokubukisa. Yabo, ayilobola umuntu wesifazane anike indoda imali, mihamba ungilobola, hamba ulobola. Vele lo muntu wesifazane ngeze akuhlonipha ngoba vele ubudoda bakho bujivazile. Uyena ozoba indoda lapho. Yabo, khipha lokho kusemandleni akho, emndeni ibonisane.
kudala abantu abanye babelobola ngisho ngelabor, ahamba ayosebenza umuntu osisa lapho engenalutho, ahamba ayosebenza kuthi ukunikela kwakhe ngamandla kube yilobolo, baganane bakhumuza uvuka umuzi. Kuyichilo lento yokuthi umuntu wesifazane ayilobolo yena, kuyichilo. Okunye futhi sifisa ukuveza, uma-ke umuntu wesifazane umlobola enengane, ingane isala kubo kumuntu wesifazane mawukuthi abakubo abayivumanga, ingane namakhaya awu2, ingane yomuntu wesifazane omthathayo, ikhaya layo lokuqala ikubo komuntu wesifazane, ikhaya layo losibili ikubo kababwayo lo ngane, ikubo kwababwayo. Mewukuthi umama akafuna ukuhlukana nengane yakhe akangagani phela, ukanelani ngoba leyo nto idala umonakalo omkhulu ezintweni eziningi. So kubalulekile ukuthi iqiniso sihambe nalo libaba, because ngeke vele lingababe iqiniso lohlezi libaba, futhi iqiniso alinamngani kodwa limile nje liyiqiniso ngaso sonke isikhathi. Siyabonga kakhulu.